Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe siyenza izibonelo ze-trigonometry. La sinikiwe isibalo sethu ukuthi sixazulule inani le-data lapho u-0 kungu-equals to data equals to pi ngaphansi kwayiphi equation. Lana sinikiwe-ke okuthathu la u-y ngizomhlanganisa no-z kanye no-cos theta ono-x, y, z ono-sin theta no-x ka-sin 3 theta ono-2 cos ka-3 theta ngaphansi kwa-y ngihlanganisa no-2 ka-sin 3 theta ono-z kanye naleyo yokugcina ngiyathemba ukuthi niyayibona. La x, y, z sin 3 theta le is equals to y ngizomhlanganisa no-2 z ka-cos 3 ka-theta ngizomhlanganisa no-y sin ka-3 theta. La kunesixazululo la ka-x ono-0, y ono-0 no-z ono-0 ohambelana no-y ono-0 omkhulu kanye no-z omkhulu ono-0 okungasi ngu-0. Lesi sibalo lesi sithanda ukudida kodwa ngizozama ngamandla wami wonke ukuthi ngisixazulule. Lana uma ngibuka lesibalo lesi esithe sanikezwa yona kule ibalo lezi ezintathu ingxenye nengxenye kuno-3 data. Lo 3 data wethu njengoba nibona le phezulu ngimguqulile ngamenza u-u. Sizomguqula simenze u-u. La bathi u-u uzoba phezulu kuka-0 bese la u-0 uzoba ngaphansi kuka-pi. Manje sesizoqala ngesibalo sethu. Ngizame ukuthi ngibeke ngonina. Oyokuqala ngizoguqula u-u. Manje sesino-u la siguqule u-3 data. Ngizocala la ngesibalo sethu ngiyosibhala le ngaphansi. Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi kulezi balo zethu lezi ezintathu esinikezwe zona siguqulile saba no-u. Manje ngizohamba ngiyobhala ngaphansi la ngizoba no-cos wami ono-u. Ngiyaxolisa ngicabhala ngizoba no-y cos lana ono-u engizomhlanganisa no-cos ono-u is equals to x, y, z ono-sin kanye ono-u futhi. La uma ngibuka zicishe zifane nalesi esokuqala. La sengizobhala lesi esilandelayo. Lena eyesithathu engizoyibhala. La kulo ingxenye nengxenye ngizofaka u-x, y, z simultiply ngayo ukuze sithole lokhu okulandelayo. Ngiyaxolisa sosebenzisa u-y kanye no-z ingxenye nengxenye bengingasiwu-x, y ngenze iphutha la. La engizokuthola kuloku kwesibili ngizohamba ngiyokubhala ngaphansi. La sesizoba no-x, y, z ka-sin ka-u bese uma sichubekela phambili esizoyithola futhi kuzoba ngo-2z ka-cos ka-u bese le yesithathu le esiyiphinde ngo-y z njengoba ngishilo ukuthi ingxenye nengxenye yala kulesibalo ngizophinde ngo-z by zothola u-2y ka-sin u. La sezicishe zifane nalesi esokuqala. Lena-ke engizoyibhala manje eyesithathu. Ngenze iphutha ngathi ngizobhala yesithathu kule engiyibhale manje bekuyesibili. Manje-ke sengizobhala yesithathu. La ngithole
u-x y z sin ka-u kanye la engikutholile futhi engizokubhala la phansi plus 2 z cos ka-u bese nomunye futhi uplus engimtholile na ngizombhala la kule ngxenye y ka-cos ka-u le engimtholile bese la eceleni engizokubhala ngizoqhelelisa kancane engizombhala ngu-y ka-sin ka-u. Manje sesizobuka izinombolo ezinombolo esebenzisiwe la ekungu-0 kanye no-3 data. Zonke lezi zibalo le engizibhalile zino-x, y, z ka-sin u. Ngiyathemba ukuthi niyayibona kule ngxenye le yakwesokudla la esokwenza ukuthi ingxenye le kuzomele kube khona okufanayo la sizoya le phezulu sizama ukubhala yona bese siyaxazulula lesibalo sethu la lo sin lo ka-u somhlanganisa lo 2 cos kanye ono-y sin ka-u sizobhala phansi nibone kahle into engikhuluma nayo 2y sin ka-u la engimhlanganisa no-2 ono-cos ka-u lena esinika lo y sin ka-u engimhlanganisa no-y cos ka-u engizomhlanganisa no-2 cos ka-u. La uma ngibuka lezi balo lezi kukhona okufanayo lokho okufanayo kuzocisha lokho kunye okufanayo lo 2 ka-cos kanye nalo 2 cos ka-u uyacishelana bese lana engizoba nako uma ngiqhubeka ngalesibalo sami la ngizoba no-y sin ka-u is equals to y cos ka-u. Kwamele la sikhumbule kulesibalo sethi lesi esisibhalayo ukuthi y ngeke abe ngu-0. Usin ka-u no-cos ka-u kwamele sikhumbule inani la engizokwenza manje ukuthi ngizoyenza inani nge-unit. Sizodweba i-unit la sizokwazi ukuthola inani lika-cos kanye nelika-sin. So hamba soyidweba i-unit yethu le besiyidweba kwamanye amavidiyo. Na i-unit yethu ngiyayidweba lo lana u-45 degrees ka-sin is equals to cos. Ngiyathemba ukuthi niyabona lena engaphansi noma i-negative ziyahambelana nale e-positive ngoba ngumugqa ofanayo. Sino-1 kanye no-2 bese sino-3 ono-pi. Lokhu kuchaza ukuthi sino-u abayi-3 la sesizogxila sisebenzise
ama-equation amabili singasebenzisa ephezulu noma ephansi. Sizochubeka njengoba ngishilo la ukuthi sezintathu la o-u bethu. La kule unit iyakhombisa ukuthi sezintathu futhi ziyakwazi ukusebenzelana no-negative kanye no-positive ngoba la nangicala le phezulu ngiyaphansi umugqa owodwa. Njengoba ngishilo la ekucaleni ukuthi sesizogxila ezintweni ezimbili, singasebenzisa ephezulu noma ephansi. Uma sibuka le unit ngizokhuphuka siqhubeke la sizoya kule yesibili siqhubeke ngayo. Ngihambe ngiyoyibhala la ngaphansi. Lana-ke ngizoqhubeka kanjena, zohamba ngephansi ngiyoyibhala nizokwazi ukuchaseleka kahle futhi nibone kahle. Lokhu kula phezulu kanye naloku phansi. Now u-y ka-cos ka-u hlanganisa no-z ka-cos ka-u is equals to siye la ngaphansi is equals to y ka-sin ka-u engizomhlanganisa no-cos ka-u hlanganise futhi no-2 z ka-cos ka-u. La khona ezifanayo njengalo y cos ka-u zimbili zizosulelana bese engizokuthola la ekugcineni uma ngibuka la ngizothola lokhu kulandelayo engizokubhala u-0 ono-y sin ka-u engizomhlanganisa no-cos ono-u. Lokhu kuchaza ukuthi u-0 is equals to 2 y sin ka-u engizomhlanganisa no-cos ka-4. La ngizomultiplya ngo-2 ngalokhu okubili. Ngiyathemba ukuthi niyabona ukuthi sithole kuphi. La ngithe u-0 soba no-2y ka-sin ono-u zomhlanganisa no-2z ka-cos ono-u. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo ngithena ngizomultiplya ngo-2 kulokhu okubili. Kulungile ngoba u-x ngenzeka abe ngu-0. Okumqoka ngukuthi u-sin ka-u is equals to sin ka-u ono-u abathathu njengoba ngishilo la ekuqaleni nasenza i-unit yethu ukuthi sino-u abathathu la. Into abasicele yona ekuqaleni ukuthi okunye okukodwa kumelanga ukuthi kube u-0 mara la sinaye-ke u-0 futhi singenzeka ukuthi imtholo akanankinga ngoba sicwele okukodwa ukuthi kungabi u-0, azange vele kube u-0. Ngiyathemba ukuthi nibonile futhi nichaziselekile ngaloko esithe sanikezwa kona.